Thatha nje from here up to Z. Mina nginguMagumede wakwaNxumalo. La ekhaya sidlulelwe ubaba wala ekhaya kukaMageza. Udlula uba ikaMageza Sithakazelo umbambo. So kushona ubaba wala ekhaya kushone ngokudutshulwa. Ubaba wala ekhaya unama-tuck shop. So kwathi ngomsombuluko ntambama eyovala ama-tuck shop ngokuhlukahlukana kwawo ngoba uqala lapha aqala khona avale athathe intombazana ahambe ayovala nakwesinye ahambe wa-collecta wonke amantombazane lawa asebenzayo. Usho ukuthi wayesadlula esitolo esodwa wayithatha intombazane wahamba emefika esitolo sesibili esamile ngoba akehli emotweni amantombazane nje yakhiya izizongena emotweni. Kwavele kwaqhamuka abantu uma-ke esha amantombazane uthi abantu babe u-7 bamqhulula-ke ngenhlamvu bamshaya intombazane isemotweni yakhala yathi cela bangayibulali ngesikhathi bedubula ngoba naye yayidubuleka. Base sebevele bayivula imoto bamdonsa ubaba wala ekhaya bamhlisela phansi emgwaqweni ngale kwemoto hayi ngabe passenger bamisa ngabe passenger bamqonqothela lapho-ke ngey'nhlamvu. Intombazane le yayikhiye esitolo yathi imibaleka kwasho ukuthi khona omunye osemile ngezansi ngoba lapha kunendlela nje edlula phambi kwasesitolo imizi ithanda ukucinana kushuthi kuthanda ukuba ama-slums like. So bayivimba ngesibhamu nayo bathi ayizovula esitolo. Yavula-ke intombazane esitolo bathatha ababekuthatha konke bakuthatha babaphuca ubaba wala ekhaya nokhiye wemoto awuzange uzutholakale. So nalenye ingane ilimele isesibhedlela ilimele nje futhi okwangempela ngoba size sisho sithi ukushuthi kuba yikhalanga ukuthi icela ungabulawa mhlambe nayo ngabe yashona ngale ndlela ababedubula ngayo. So-ke sathi thina safika ubaba wala ekhaya wayevele esethule phansi baba ukuthi-ke kushona kanjani kodwa futhi basho ukuthi hayi asizile kunina ngesikhathi bedubula. Kusho ukuthi le yadubuleka ngoba yayisemotweni phakathi ngoba le yayikhiye esitolo abayidubulanga. Wadlula kanjalo kubaba wala ekhaya ngomsombuluko mhlampe kwaku-later mhlampe kwaku-8 angeke ngibe sure ukuthi kwase kwahamba ugesi la ngoba nathi savuswa nje ngase ngilele nje mina flat ngenxa yokuthi ugesi wawungekho. So-ke kwaba yilokho-ke nje ngoba waphuza ukuyovala ngenxa yokuthi wayesabhizi enzisa iy'ngane ama-homework yabo ngoba uze wathi uma wala ekhaya waze wacishe wathi hayi Mageza ngoba usebhizi kakhulu angihambi ngiyoyilanda iy'ngane ngoba baye bashintshane sometimes uthi kodwa kwaba khona lokhu ukuthi angimyeke uMageza ayolanda yabo ngoba vele nami ngibhizi ngokunye ngikwenzayo ethi ngoba uMageza isikhathi uyasigcina iy'ngane nazo ngoba nazo zasho ukuthi sasixake ukuthi ubaba namhlanje wathi uba-late mhlampe negazi lalimshiya asazi. Mhlawumbe amaphoyisa akhona mhlawumbe i-comment akaba nayo noma mhlawumbe nokulimala kwakho ubaba khona wakwasho amaphoyisa. Ngesikhathi silaphaya amaphoyisa awasho ngolutho ayekhona nje emile ngoba mina ngaze ngathi kuwona hawu i-ambulance yindaba ithatha isikhathi eside kangaka ukufika ibizwe yini amaphoyisa bathi hayi niyazazi nje into kahulumeni. Ngathi mina thina uma sibize yethu ye-medical aid-ke sifone i-medical aid isilethele eyethu bathi hayi yonke into yenziwa office control njengoba sebemtshelile uma ukuthi ibhizi le kahulumeni uzoyithinta le uma ukuthi akayitholi uzoyithinta le private. Hayi sama-ke nje impela angazi ngoba nje umzimba wakhe waze wa-remove-wa ngabo mhlampe kwabo-1:10 isigameko sasikade senzeka ngasikhathini isigameko angeke ngibe neshow kahle angazi noma kwabo-18
kwenzeka. So ngapha kwase sekulindwe ne-mortuary van-ke, i-mortuary van iyaphuza ukufika. Kodwa nje ngoba thina safuna i-breakdown, kwasho ukuthi asinayo inamba yalo muntu, saya kubo ngoba siyakwazi kubo. Kwasho ukuthi phela ebusuku njengoba iy'gebengu sezinje abantu abasavuki, sakuthi abawusasabuya. Uma sibuya kanti iphoyisa linayo inamba, sesithina asibathola nje. Basethi nawo nginami inamba kalo. Angazi ukuthi babengabafoneli ngalo from the start i-breakdown ngoba babenayo inamba. Base-ke sebeyabafonela-ke, hhayi i-breakdown yafika ngokushesha nje. Yena wayese-remove-iwe vele. Mhlawumbe kafika nje mhlawumbe ungasichazela ngoba uMagenza ukuthi ube umuntu kanjani emphakathini, impilo lebeyidlala ngoba siyabona ngena abantu abahlukahlukene bezokhalisana kanye nami ekhaya. Mhlawumbe iyiphi indima beyidlala emphakathini ngoba sesibona abantu ikakhulukazi kukhona abagqoke inkipha ngokufana. Mhlawumbe ungasicacisela nje udaba olufana nalolo. Ubaba Mageza usomabhizinisi omncane ngoba qualified mechanic ne-workshop yakhe nje idrobheni wayenayo before agule. Base seyabashawa i-stroke-ke ukuthi angasakwazi ukukhanda kahle. After that wasevula ama-tuck shop-ke njengoba besho nje ukuthi khona ngisho noMageza 5 angasho ukuthi awu-5 ngicabanga ama-tuck shop anawo ne-salon. Kusho ukuthi nje usomabhizinisi nje ngoba impela size sasho sathi abantu abanabo nembeza ngoba njengoba bembulala abayicabangile le mndeni ayifidayo ngaphela kunabantu abasebenza la ekhaya. Isebenzi zakhe eziningi eyisebenzayo, so nje ubeyidlala bandla i-role futhi ube umuntu wama-jokes, umuntu o-right nje, umuntu onomusa nje, ongenankinga. Asazi nampela ukuthi kwenzakaleni. Thina simazela kulelo side ukuthi nje ube umuntu o-right oyisizela abantu ngemisebenzi engenankinga. Asazi-ke kodwa nje yilokho esikwaziyo. Sithukile nje nathi uma sesimbona eseshona ngalolu hlobo ukuthi sebengaze ngoba impela amaphoyisa isikhathi ebeka lento yenhlamvu zazi zaba u-15 esayibala. Siyabonga kakhulu. Siyathemba ukuthi konke kuzokwenzeka mhlawumbe ngohlelo nomthetho uzongenelela. Kwenyike nje niqine siyathemba ukuthi kuzohamba kahle. Siyabonga. Mhlawumbe mawasiphi iy'nhlelo zomfihlo ukuthi zona zihamba kanjani, imlindelo uzoba yini, umfihlo uzoba yini? Okay, ngizoqala ngalokhu kwamaphoyisa. Siyafisa engathi amaphoyisa angangena ukuthi-ke nje into ebuhlungu la eSouth Africa asazi noma umthetho sinawo noma sinawo. Umthetho uvuna iy'gebengu awubavuna abantu. Asazi-ke noma bazongenelela yini. Siyafisa ukuthi bangenelele ukuze nje kube khona nalowo closure ukuthi sazi ukuthi bekwenze njani. Then amalungiselelo omngcwabo uzofihlwa ngoMgqibelo. Inkonzo izokwenzelwa la egroundini bathi sesibombeni. Groundini la ngesentra izoba lapho inkonzo. Okwamanje-ke ubhuti omdala bese ayofuna umgodi, asazi ukuthi uzowutholaphi kodwa nje uzofihlwa ngoMgqibelo. Siyabonga.